Sebala lami ungibiza ngamagama ngiyukubisa. Nami ngumuntu siyafana nje ungihlupha ungihlukumeza. Ngenxa zebala lami ungibiza ngamagama ngiyukubisa. Service. Okay. Kumabona kashano wetulona wamapaloba MC Paloba sihleli nawe kusaviva kumabona kashano wetuloyo kusaviva TV nansi insizwa sendoda kumapaloba inqatile ngenkomo ye owesaviva TV nansi insizwa sendoda. Omkhulu udokotela uDr Mhlongo ubaba wesintu uqeda ukusayina ke manje kunalona nje onojealous lokho esiphazamisa ngekholi lapha akame kancane sizwa kithi umfo baba isibongo. Mina nguSimphiwe kaZondi Nondaba. Nondaba ikuphi nendawo la sikhona? Sise Hillcrest Toyota kwa SMG. Hillcrest Toyota SMG. So ngithenga igwili neziqhuma makuphela la. Hawu la izinsizwe ezifika la zifika nje zihambe zihleka. Zilanda into yazo ibheke ekhaya. Ibheke ekhaya azikhululeke. Mhlambe indlela ezahlukahlukene ninazo zokudayisela abantu ngiyazi ukuthi lenkunzi sihamba nayo izinsizwe engazwani nesikweletu kodwa uzokuchaza ke futhi nokunye okwenziwa na abanye. Just ukuthi nomsebenzi wakho bewazi abantu. Hawu baba abantu bayafika nje la benza uhlangana hlukana. Wena wabona umuntu ethenga isikibha stock afika ashiya imali nje athathe ngokwakhe. Awusuka madoda. Uyakubona lapho dokotela. So nje siyahamba nodokotela nazi ikhiye zakhe. Ngicabanga ukuthi sekwenzekile izwe. Hayi ndoda kusho ukuthi ayikaze ishiphelwe isho inyoni. Okay babili phela kuhamba nesipele. Fanele kube njalo. Hayi ukuthi usuke wathola lapha ilijet ulande uceke. Uzubona ukuthi uceke nali ilogbook la yemoto le logbook le singasho ukuthi service book. Yes. Yabona ukuthi ayikagxibhizwana kanye. Hey ndoda. Kanye. Ngikuxhibizele mina khona uzobona ukuthi hayi iyaqala ke na. Ziyakhala manje. Awuyaqala yagqilaza la Dr. Jones. Soqala nje. Insizwe bafuna lidumo le kodwa udumo leyilandela. Ubaba wesinkwa. Awusuka manje. Udokotela uDr Njongo umthaphuzi. Uzothaphuzwa ivele ukukhoma kwethu. Bathi ufuna bagibele ngemuva. Sazi lesithombe sibalulekile. Kodwa leswasho ikhanya sonke yakubheke bese. Udokotela uNjongo phakathi emotweni yakhe. Eqala qala ungena kuyo. Usothenga ivela ngiyona ni challenge uthe nawo ngibaba lonyaka. Kumabona kashano wetulona wamapaloba MC Paloba sihleli nawe kusaviva kumabona kashano wetuloyo kusaviva TV nansi insizwa sendoda kumapaloba inqatile ngenkomo ye owesaviva TV nansi insizwa sendoda umapaloba inqatile ngenkomo Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva. Siyaviva kumnandi, siyaviva no MC Pholoba. Andile mntakaNgcobo, ume njalo qhawe lethu. Andile mntakaNgcobo, ume njalo qhawe lethu. Andile mntakaNgcobo, ume njalo qhawe lethu. Awubuke nje siyaviva, awuyazi kumnandi, siyaviva no MC Pholoba.